Kanza kwethu angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Usephumela obala uWiseman Mncube wodumo lukaSibonelo laphana emidlalweni uzalo wayiphendulela ngenkulumo esabalale lapha ekwenza zokuxhumana kweyinkulumo la khona asolwa ukuthi umithise ingane eneminyaka ewu-18. uWiseman Mncube ke uthi amampunge lawo uyasukela, uthi nje le ngane le evezele izindaba ingane emthandayo yaseke ibona ukuthi ngcono ibhale kanje khona uSibonelo ezothindeka ukuthi cha igama lakhe sethingcoseka laphana kubantu. Ngaleto kakhuluma kakhulu, ake uyibukele nansi ivideo uWiseman Mncube ephendula lenkulumo echaza ukuthi ngabe yini eyenzakala kwani, yini lena eyenzekile. Ukuthi uyamazi kasisi manje uyasaba naye nandadadadada. So yazi yakhulela ifikeni ekuthenini kuze kube into ke eyenzeke izolo, kanti it turns out ukuthi vele usisi wakwang DM a long time ago, few months, 5 or 4 months ago. If abantu abangazi ku-Instagram ngoba ngangayireposta le nto yakhe eyibhalile yama-tattoo engitshela ukuthi how obsessed she is. She's inspired by my work. Ngami ngaze ngayijabule baze basha abangani bami amajita engiphila nawo enibaziyo basho bathi Wise yabo sihleka njengamajita bathi Wise yabo le nto mzana indlela enza ngayo mfana. Hayi lo muntu usengakidnapha kunquma, ngeke umuntu abhale igama isibonge date of birth inyanga nosuku uthe komzimbeni wakhe uthini endodeni yakhe uthi nabo yazi amajita kuhleke ngalo nto, kanti nami engazi ukuthi kanti kusasa izophuma le nto ibe kanje. So abantu abakanje bafethu akumele sibabheshe, yabo. So we don't need to bash them. We don't need to say uyahlanya nani because vele i-obsession, it's a pandemic. Obsession, it's a disease. It's obsession ukugula, understand? And lo muntu lo usuke ngayibona ukuthi u-obsessed uyagula, usuyebona ngathi yena iyaphila ngempela. If ezokwazi ukutshela umngane wakho njengobuhle nobani ethi bembone sayingane ecreator lo muntu lo ethi mina ephinde etshele bona ukuthi ebesekhaya elala nami. Yayibona lonto. So yabo it's a disease, yabo. And ayenzeki lonto kuphela kwabantu abafamous ukuthi umuntu uzoba yifan. Yenze amsho nawe ukhona umuntu omaziyo onomngane uzubone nami mhlawumbe ukuthi hayi ngeke but wami omncane ngiyazi uyamthanda lo mngane kodwa ngendlela usuwenza ngayo manje sekweqile. That's an obsession, yabo. It's something that we need to look upon and it's something that we need to fight together, yabo. So akusizi mina njengamanje ukuthi ngithi okay wenza ukuthi lo sisi wenza ukuthi nangi siyambona ukhuluma ngomkhwanazi umthwanazi wamtrend say that. Now it's clear to say ukuthi no, inkinga ukhona inkinga ekhona, you know what I mean. So manje how do we fight that? And ngizona besimasha njengabantu besifazane simashela ukuhlukumeza abantu besifazane nalokhu sakuhlukumeza kumuntu besifazane ngokwengqondo, you know. So I feel like we need to fight this together, singakwazi singaphoni fingers. And ulontuzana ubani ubuhle usisi lo ubuhle ongitshelile ngiyabonga sisiwami lento oyenzile ubuqhawe ukwazile ukusiza umngane wakho, yabo. Lento oyenzile umsizile umngane wakho wena ubona ngathi mhlambe abantu bazothini lento oyenzile mfethu ukwazi ukuthi to expose such a thing is not only embarrassing a person, you know what I mean. Embarrass awumhlazi ebantwini kodwa into oyenzayo awubone ukumsiza ukuthi athole usizo, uzothola futhi usizo ngoba abantu abaningi seba away. I'm sure ukuthi bakhona ngisho abantu abakubonile lokho kuyena eduzane naye, you understand. But manje ngoba uyasathi nabantu abamnyama sekanjani sizothi mase kwenzeka into kanje we gonna laugh it out njengoba izobehleka nami ngihleka mfethu ngifuna uqamba ama lento ithe iphuma ngathuka. But ngase bengifuna oba ngiyazi ukuthi no ayihlangani nami ngihleka ama comment bebewasha abantu bathi hawu nginomfazi awuzwa yini, yabo. Nje lonto abanye besho ukuthi esambone emshadweni Nkosi yabo ukuthi wayesevuka edlo zanta amangu iqile ukhonta phezulu, yabo. Lezo zinto lezo sihleka abajita bengifonela bengihleka, yabo. So such things we don't take it to heart but we take it as a lesson ukuthi if mina ngizothula ngento enzeka kanje and I know ukuthi mhlambe nginayo ivoice engakwazi ukuthi isizakale because at the end of the day bancane labantu. You need to remember something ukuthi njengamanje bafethu ithina obaba ithina omama, obaba bethu nobaba bethu sekuyibona ogogo nomkhulu. If we're gonna allow such things as obaba banamhlanje shuthi sithini kwalabantu abalandela kuthina cause siyazi ukuthi obaba bethu nomama bethu into kanje babekwazi ukuthi ingane bayikulu umphethwe yini babekusheshe babenqanda fast, you know what I mean. Babekwazi ukuthi beyinqande into efana nale and bekwazi ukuthi beyilungise. But if nasoyihleka angeke isise ndawo, yabo. Ngiyayibona imibuzo eminingi la abantu abaningi mangibuza umbuzo ukuthi hayi DNA ingane shuthi abantu abangawafundanga ama comment ama screenshot engwenzile. Ingakho ngithi I'm not here to talk about that. Usisi angimazi angazi ngihlangane naye
nama screen nawo ubuyazi nama screenshot ashilo ukuthi ucreate kanjani ini AI ucreate uze yachaza ukuthi mawubuka ama screenshots amagama ethu lapha phezulu ahlangene like Omega Mnqobe but bozongena wena manje ku-Instagram wakho ungena ahlukene uzuchazelene usisi ukuthi nokwenzeka kanye umuntu umbamba kanjani ukuthi no AI ngoba bona bakwazi ukwahlukanisa kwi-AI bafana benze kube igama elilodwa so ngase ngibheka leyo ngathi hawu uqinisile ngempela wathi yaso bayicreate ngaleyo ndlela leyo but naye emeyichaza usisi emeyichaza lento uthi ubani angazi noma ngizombiza ngoAliya noma ngizombiza ngoLwandle but yena usisi khathe yenza lento ebengafuni ukudicela igama lamphansi ebengafuni ukukhoza lento esiyenzekile ngoba uzwe uyabhala phansi useyasaba yena befuna attention yami that's why I include uOmega wa include nonkosikazi wami kuyo yonke lento le yabo ngoba uthi yena ucreate i-conflict between uMogel noAliya which is abantu ababodwa labo umuntu oyedwa lo muntu loyo so ucreate i-conflict between the two ethi lo umabani makhwapheni wami ingane encane une-tattoo kanti uyena ukhuluma naye yabo uMogel ukhuluma naye kuAliya so bekhuluma kanjalo ufuna i-attention yami ukuthi mina ngiyozolana nosisi lo ama-tattoo which what I did yabo because ngiyakhumbula ukuthi lesi konje wangi-DM nama-tattoo wakhe ngahamba ngam-DM-ke nosisi ngathi sisi wami uthi ngiyakunanga uMogel engamazi ngiyaxolisa ngiyangibona ukuthi usekhuluma nawe ukuthi uthandana nami ngoba nakho nama-tattoo nani awu sisi wami waze wangena into ongayazi lapho singazani ngasho nje kanje ngathi awu ngiyaxoliseka wathi sisi ngiyabonga igama lami sekugcela phansi kodwa angizoyimela mina lento into kanjalo washo kanjalo emva kwalokho wanyamalala usisi seqhamuka manje sengizwa ngobuhle the same conversation I had nalo ngithi ngiyamdabukela sengiqhamuka manje lo sisi ungitshela the same thing ukuthi yabona ke manje ngekuphendula njengoba singazwanga lutho emva kwalokho uthi yabonga umphendulile ebefuna leyo nto kuphela ebefuna ukuthi nje i-attention yakhe and umnikile attention wathulwa nyamalala ngoba enyamalala izolo usuku lonke after ngithi na how wathi ya nabuhle ngibuza wazi ngani wathi nomngani wami ngoba ngiyazi ukuthi ngikhuluma naye yabo naye is very strange but it's fine naye ngitshela ukuthi no utshele yena ukuthi umphendulile wena umnikile attention ebeyifuna manje usefuna ubuhle amsize ukuthi ayicime yonke lento because yena bengafuni ukuthi iblowe kanje yena beyifunela ukuthi mina ngimnaka so mina into lami lithi if mina ngimnaka usisi ngoba ethi ngize eLondon yabona ukuthi dangerous kanjani obsession what if ngempela mina ngibona ngathi okay to prove ukuthi ayikho athi ngeLondon khona ngizobona ngempela kanti mhlawumbe usisi bengibona what mhlawumbe ngabana ngikwaze because umuntu omumthanda bese kufanele ukuthi besiya kuma event like ama friends have become umuntu ebekuthanda uthando lomuntu li dangerous ngempela ngoba ama friends asibamba usubona ukuthi intamo yami yaphuma ke manje hlukana nomzimba ke manje lo muntu ngithanda impela kodwa hayi ngentamo yami phela manje yabo uzucasa ukuthi hayibo wena mangidonsi phela hayibo because umuntu othanda lo muntu it's very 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 dangerous yeah izinto engishoyo so what if ngile lapha eLondon ngasho ukuthi okay sengala evana mhlawumbe kube khona enzakalayo kumina you know so izinto ezikanjalo ukuthi and umuntu obe obsession behavior or disease leyo akaziboni but the more uthi wena ayikho leyo nto leyo you making it worse because manje kuyena iyaphila lento wena usho ukuthi uyahlanya you know what I mean so ebese efuna ukuprovela ngempela ukuthi ikhona kanti bezokuprovela uzoba ingozi nawe ngakushaya ekubulala ekugwaza ethi uyangibhedela uyangiphikisa ngiphisa ngento engiyazi you know what I mean afana kushanga umoya kushanga ukapa ethi nje wena wamphikisa lento ikhona kanti izinto kanje you take notes uyayibheka kahle and then you find out how do we do this how do we go around how do we sisiza kanjani because bekuzoba ibulima ngempela kumina uthi ngibane ngisukume manje ngithi ngoba khona umunye othe izolo kumina mfethu hambe emaphoyiseni banovula icala because manje sunobufakazi nani ngathi mina mfethu angena umuntu kanjalo yabo sabantu abaphilisa abantu abeze ngokusiza abantu you know what I mean so into efana le mhlawumbe ngoba ikhethe mina ukuthi mhlawumbe nami ngibe ne voice ngikwazi ukuyivoice out and yenze ibe awareness yabo mhlawumbe umunye umuntu ebezofuna ukumshaya or imthumele nani you understand engishoyo so izinto ekanje awukwazi ukuthi uyithathe nge-German hand you understand so Duncan awubhale mfethu ingoma ngalento nje yami ngiyakwazi ngabhala but ubhale ngento ezokwakha because right now mfethu umhlaba manje uyabhubha siyafa sibancane kunedakamizwa abantu besifazane bayabulala amachita nawo futhi ayaframe ayayibulala kuningi okwenzakalayo manje at least you can do is that 1% or just once lento encane nje ukuthi try to be help usiza make a change and stop being negative all the time kubhlungu bafethu it's not it's buhlungu
You understand? Kuhlungu because lento le affect wena kuphela, affect umndeni, affect nabantu aba around wena, affect abantu abaningi. You know what I mean? So nje